Sanibonani wey'ngane zawethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili eRadio Inkezi. Lami igama ngumfethu Ngututhu Ngakhumalila Sibona Magomede. Ngala kwethu ke ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, sophinde ngicela nenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, kanjalo futhi-ke nokushare ikhona okukhulu kunakho konke. Ngane zakwethu, nasi isimemezelo esiphuthuma. Insizwa Solundu Quality Biyela ufuniswa imoto yakhe kuza ngemuva kokuthathwa namhlanje eGoli la ehlala khona. Kwipost efika yafakwa uQuality ubhala ukuthi bafowethu, ngiyacela ubona le moto enumber plate yakhona ithi JM93BM besithi GP eyami, ngicela siphe umkhondo wayo bayithathe endlini khona namhlanje ngo-4 ekseni ePretoria eGlen laphana. Uyifakile isithombe sayo njengoba ibonakala inganayo number plate, kodwa ke makuthi mhlawumbe uyayibona inumber plate yayo ithi JM93BW bese ithi iGP. Noma ubani ke oyibonayo le moto angathinta laphana insizwa uQuality umfokabeli, noma angayifakanga kwizinombolo axhumana khona zo kuzo noma atholakala kuzo, kodwa ke unganezama ukuthi uthinte yena uQuality umfokabela. Sithemba ukuthi ke le moto uzoyithola ngoba laphana usedalulile ukuthi ke uyayifuna, nakanjani ke samthembisa insizwa uQuality ukuthi uzoyithola le moto. Izo ekade sinibekela zona eziphuthuma lapha, ukuthi ake uhlabe nolawule mayelana nodaba lwemoto kaQuality.